iJoshua Channel 3 icela uqale inazise ngamanye ama-services engani-offerisha wona okuwuqasheka emcimbini, imishado, imemulo, imikhehle neminye nje imicimbi eminingi kanye nesystem eqashisa ngayo. Siyabonga. Uma ufuna ukusithatha ungasithola kule number 067 105 7512 067 105 7512. Siyabonga. Ngibekelele ababukeli emakhaya lesi isiqephu sethu la sikhuluma khona ngensimbi ikhwizi ke le babukele emakhaya nje ujwayelekile nje ke sike siyenze sihlezi namhlanje nobaba umshumayeli uJiki baba sacela ubingelela ababukele emakhaya. Ngiyabonga mphathi wohlelo. Ngiyabingelela umphathi wohlelo nabalaleli bonke emakhaya. Siyabonga baba. Khona insimbi ekikhale uma usesontweni ngiyacanga ukuthi abantu mhlambe nomuntu owavakasha nje esontweni mhlambe yonikela ngoba ke kwenze umuntu mhlambe nje esontweni engekile mhlambe ukuthi uyiNazaretha mhlambe othola usizo kuShembe njengoba nje uShembe siza wonke umuntu engabheki ukuthi uyiNazaretha noma usile mhlambe makuthiwa kade nje ngiyonikele esontweni kwenze mhlambe ngifice ile nsimbi le iqala ukukhala ngisasendleleni ngaphakathi emzini kaJehova. Fanele ngenze njani mina njengomuntu ekhale ephakathi komuzi kaJehova? Ngiyabonga mphathi wohlelo kakhulu. Kusho ukuthi insimbi lena iqala ukukhala ngo-10 to asithi umthandazo ka6 noba ka9 ikhala ngo-10 to isikhumbuzo isikhumbuzo sokuthi shesha usondele endani kaNkulunkulu. Siyasondela izinto sezizophatha lo msebenzi kaNkulunkulu. Kodwa nakutholakala ukuthi u9 linganza ukuthi ngesikhathi leso somntana lo sohlombe wa9 hlombe ka6 lese shaya u9 bese shaya ngce siyaguqa sonke sesamukela izinlozi iyodla lapha emakhona usiyaqala umfundo womthandazo izinlozi sezingaphakathi sezosilalela sonke ukuqala kwethu nokubonga kwethu. Ukusho ukuthi baba lensimbi iqale lento eshiwe ngesingisi ukuthi warning. Ukusho ukuthi iqale ikunika iwarning le ukhala kaningi. Yebo. Ukuthi ishuthi lindela manje noma nini usuzoguqa. Yebo. Uzothe. Nawuza ngendlela shesha ngempela. Ngoba izagcina seyikhala insimbi seyivulela umthandazo. Angathi ungavula umthandazo. Sesike ethempeleni sonke. Ukusho ukuthi makuthiwa umuntu vele oyethempeleni uyothandaza fanele uphuthume manje ukuze ithi mayiqala nje isikhala lokho ukulandelana kancane ususethempeleni usuzothi isoya seniyaguqa senilindela manje ukuthi izinto sezingaphakathi senizaguqa ikhala insimbi bese nayiphela futhi umfundo womthandazo seniyahlala nilinda ukulawula kwakho umthandazo umfundo womthandazo. Baba lensimbi mayisuke ikhanela ukuthi uba umuntu kusefuna uguqa kulo muntu lo osethempelini noma wonke nje umuntu oyizwayo lensimbi osemzini kaNkulunkulu kufuneka iguqele. Nese kukhala lesikhathi sokuthandaza ngempela ezakhala ngo6 naku6 baba nobu9 sekuguqa wonke umuntu ngisho kwendleleni nawubeleni nese seyikhala leso kufanele uguqe ikhale uvule umthandazo bese uyasukuma uyagijima nawubeleti baba. Shwele baba noma2 uthwele ibhadi ufuna ukulithola ekhanda. Noma2 ungena emzini kaNkulunkulu uthwele ibhadi lapho uphuma ukuyokha amanzi futhi ufuna ukulithola ekhanda. Fanele ulithule bese kukhala le nje ukuthi ungena umthandazo mhlawumbe u9 noma u6 uguqa. Mose emotweni baba khona ushayela imoto yayicisha naye. Funeka nje uyicishe injini. Baphuma abanye emotweni abanye mhlawumbe bashusha ukuthi abayizi insimbi ngokuduma kwemoto. Ushuthi nje makuthiwa izwile fanele wenza ucimbi uphumele eceleni oguqa. Mhlawumbe baba bunganani ubungozi bokuthi uma ikhala lensimbi ungakwenzi esekufanele ukwenza uyizothele wena osuke usemzini kaJehova. Akuhle ngoba uNkulunkulu ufundisile ngayo insimbi. Ukuthi manje ningasifundiswa nje sifundisele imithetho kaNkulunkulu ukuthi siyenze. Manje masingayenzi siyazi akuhle lo uNkulunkulu usazi manje umthandazo wakho lokuzomukela kaNkulunkulu ukukhala kwakho nokubonga kwakho ngoba uyazi ukuthi nayikhalise kufanele uguqa.
Baba sicela ukuza kulelo mthandazo. Ba uNkulunkulu usinikile imthandazo noma usibekele imthandazo. Mhlawumbe kusesiqala lo umthandazo wokulala, umthandazo wa6. Umthandazo wa6 baba wafika kanjani noma uShembe nje wathi amaNazaretha akakuwenza makwenzakalile. Siyawuthola umnyalezo mphathi wohlelo ukuthi uBombela wakhuluma ukuthi oyongikhumbula ngesikhathi kuphume ngaso umphefumulo nami ngokukhumbula. Oyongikhumbula ngokubekwa kwami futhi uyongikhumbula nami ngokukhumbula. Ba Kusho ukuthi ke lo mthandazo ka6 wokubekwa kwakhe. Ba Lo mthandazo ka9 ukuphuma komphefumulo. Ukusho ufuna ukuza okusho ukuthi baba ngale mthandazo lena moso into zanene uhlabelelo sithi sifanayo noma kuhlukene ukuhlabelela kwayo lemthandazo Kwehlukene ba sebe nje ungakwazi usilande sihlabhe kuhlukene kanjani baba lo kuvuka uthi vuka nathi sokhanye vuka le minyaka lo kulala uthi lala nathi Izihlabelelo ezinkulumo ngazo ihlabelelo yeah shuthi nawo vele unemthandazo yawo vele oyibhalele yebo ubese ufundwa kwencwadini okay awubhaliwe ngendlela efanayo umthandazo wokuvuka nokulala shuthi nemfundiso zakhona ayifundisayo umnikazi webandla sifana yeah bese uba khona ke lo ka12 nalo ka4 babehora lesine wona ke mawuzwa uyokwenza ngapha kunabantu abakhona ngaphansi abangazi lemthandazo lena ithandazwa kanjani njengo12 nje o12 baba baningi abantu nabo amaNazaretha abahlala emhlanganweni evuke khona edokodweni awuthandaza kodwa uthola ukuthi akazi ukuthi ngoba uthandaza uyothandazelani kahle hle omunye uthi mhlawumbe ugcine secela imoto lapha asiqale nje kulo omunye secela eyebo12 omunye secela secela imoto omunye secela umuzo becela inkomo zokulobona. Ngiyabonga mphathi wohlelo muhle kakhulu lo mbuzo obuzayo lo mthandazo ka12 wonke amaNazaretha asuke eguqile ecelela inkosi awuceli inkomo lapha nezimbuzi nezimali kodwa kuphela sonke thina amaNazaretha suke sikhulekela ubaba ukuthi angaphazamiseki emsebenzini onikwa uNkulunkulu sikhulekela izizwe zomNazaretha sisuke sibika zonke zibe njengento enethile yeah ngabe nakhona kakhulu umthandazo ka12 ufunde umthandazo mhlawumbe ihlayo sokuvuka noma kwenzakala njani lo ka12 baba ziyedlatshelele izihlabelelo ayizomthandazo wokuvuka izihlabelelo ezikhona zikhona ezimisele sikhona isihlabelelo esijwayele ukuthi sisatshelele inkosi baba sizwe ba fukamela umuzi wakho yisi isihlabelelo lesi sicelela ngaso uNkulunkulu ukuthi akafunga kumeleke uShembe emoyeni yonke ngamphazamisa ba ekusiphiliseni kwakho ngoba impilo yethu kuyena ba okusho basuqeda ukuhlabelana lesi inkosi basizwe emva lokho uma semthandazo seniqedile noma kuba khona futhi okuneni kwenzaba ngiyabusiswa yeah hlatshelwe isihlabelelo noma isisiphi yeah bese ke sekuba khona ozobusisa umsebenzi Ngikuthanda kakhulu baba nomthandazo ka12 manje ke kunento engifuna ukukubuza yazi sike siphikisana nabantu la umuntu onjani umuntu ofana umthandazo ka12 umuntu okade elele noma nje mekwenza noma ngakwazi ukuthi ngihlale ngulinde ngingalali yeah ngiyabonga mphathi wohlelo ngiyawuthanda lo mbuzo nokungala uvuke ngasikhathi khona abanye bacupha amawashi abanye nesebuzashaya u12 nje bese so ngoba into nawe ifisa ngenhliziyo yakhe uNkulunkulu uyayenza avuke sekuzashaya u12 hlobo avuke ngokwathu akwazi ukuhamba etempeleni kwalo mthandazo uthandaza etempeleni make sure baba u12 ke asizoba kushaya isikhathi sika12 ngisahleli nje ngisabhehla bhe ngiyibhizinisi into zami engizilungisa ngakwazi nathi ngubambe lo mthandazo umthandazo ke nawuvumekile ukuthi uye etempeleni ngoba lobu usekhaya lo mthandazo sesuwenze ngaphandle komuzi so uqala ukuthi nawubambekileke mhlawumbe kwatholakala ukuthi ubelethu kuye etempeleni ungakwazi ukuthi uguqa
umthandazo kodwa umthetho wawo wenziwe etempeleni nawusekhaya ungaphumela ngaphandle abanye baneyiguqo ba Truth ba manje baninte engiyengizwe ethi mawuqeda lo mthandazo ka12 akufuneka ukukhulume noma mhlawumbe kusuke ingabe ikhona lonto leyo usimoqeda umthandazo ka12 awukhuluma ubheke emuva nje awusabheka emuva nje uyahamba uyobuya la uyocambalala ulala noma nje mengiqeda umthandazo ka12 ngakwazi ngiphinde ngiqoqonuza kwethu la iduze kwami ngithi ayiza kwethu hayi asiqhube nento esikwenze mhlawumbe sisiqhube siqona nezindaba zethu. Ngiyabonga kakhulu umphathi wohlelo ngalowo mbuzo umthandazo ka12 mase soqeda umthandazo balo uhambe edodwe ungahamba uqoqa futhi sinawo lo myalezo ukuthi kufanele uhambe ungabheki ukuloku uhamba uqalaza sisuka nje etempeleni uziyongena edodweni lakho nabuze ebuhleni nabuze ekhaya suke eminyango iqonde nje ba asike sibuyele kulokafona ke baba umthandazo lo kafo umthandazo ngiyabonga umphathi wohlelo lo kafo ukubonga ukuphiwa uNkulunkulu umsa ukuthi akubheke ubusuku bonke ba uyabonga uNkulunkulu futhi uyacela ukuthi aphinde futhi angene nawe emini manje baba kunomthandazo lo kafonayo ungabe zikhona nezihlabe mhlawumbe ezimisele wona lo mthandazo lona. Ngiyabonga umphathi wohlelo ngibonga kakhulu kusho ukuthi lezihlabelo siyahlabela iziphi isihlabelelo kodwa isihlabelelo ngisithola simnandi ngeke ngisithande mina kodwa engingasho ukuthi sumnkomo esika 63 lesingivuse nkosikaDe ngile kwakusuke kubongwa ubusuku uNkulunkulu akuphe kona wakuvikela laba baba abahlabelela uvuka nathi ihlabelelo baziba uqede wonke abanjani la khona ekseni khona nje mhlawumbe ba leyaphatha ukugcina le ehlangise bonke zonke ihlabelelo phakathi nendawo bavele beshaya izona nje uvuka nathi beziba uqede kuhle futhi lokho kwasuke sabonga ukuvuka baba futhi nje akukho nje ukumisele wona lo wahlabelelo ngisho nje sike emkhosini wenkosi abanye bahlabela ihlabelelo sesithathu umyahlabelele mhlombe leso sihlabelelo esamfikela sithathu Jule baba ngimekuthiwa ngifehla esihlala nathi inkosi yethu la ngaselidulile ngakwazi ukuthi ngishaye la umthandazo ka4 mekuthi ngiyasithanda noma nje ufuna ngishaye lezi ehambisana nokuvuka ebekulala uvuka kodwa akhethi kodwa ngashaya sibekuthi ngiyasithanda esihlala nathi inkosi la ngaselidulile angaze ngisizwe akazi ukuthi uzumuntu ehlabelela emhlanganweni baba sinenkinga la mawukuthi baba mhlawumbe nqese lo mawukuthi baba mhlawumbe angizazi lezi ngabe khona umuntu ozakwazi shona nokhiye ukuthi bayiqalise uqala kanjani ekenze njani ungasazi ihlabelelo yebo ungazazi lezi ezokuvuka ezokubonga ubusuku ucela ukuvuka ngiyabonga umphathi wohlelo awume kuthandazela ukuthi awuzazi izihlabelelo yebo Uzohlabelelo sikufikela ngaphandle kwezihlabelelo ngwazi bona izihlabelelo noba singazazi sonke ezihlatshelelwa ngoba kushonile ezingahlatshelelwa noba kwenzekile noma ngumhambe emhlabeni hayi kuseni uvuka uthi umhambe usathatha indlela Ulona bagezosha lokho kumapha mhlawumbe nje uvuka ekuseni nje uzingilo wabula khona ingilo siyakhahlela umntwana uyakhahlela ngempela umntwana isikhwama isihlabelelo leso kuzokulekelela ukuzokulungisa sokulekelela umhambo yomuntu ohambayo cha baba ngitheke ngikubuza impela sithi ke baba ngisemhlanganweni sishaya wona umthandazo ka4 umthandazo ka4 kahlahla ngempela wona ushawa kanjani ngoba uyafika ube yindida kakhulu ngoba abantu abaningi bafika bahlabelela emadokodweni abanye futhi angazi kwenzakala njani acela ukusithandise kuleyo ndawo uyithempeleni kakhulu yesikuleyo ethempeleni ubamba noma uthandaza edokodweni ungoshaya edokodweni mhlawumbe uyayilalela emva kwalokho siwenze emadokodweni ebuhleni lokho ke ethempeleni ba kwakho nje uyakwazi ukwenza edokodweni uma usebuhleni ke baba lokho ke ethempeleni ke kona kuyisima kanjani lokho simoqeda ukushaya umthandazo ka4 bese uyaqeda uyahamba ethempeleni angaze ngisithole ngiseluleko sokuya ethempeleni sokwenzela umthandazo edokodweni kodwa ubabone baba ngo12 ngo4 hayi angaze ngibabone mhlawumbe khona abantu ukuthi baba mhlawumbe umuntu uzofika ethandaze edokodweni eqede mase qeda lapho ephume
ethi iyothanda ithempeleni afike nje aguqe ithempeleni ayithandazela aqeda acilo into ayicela bese abuyela masebuyele edokodweni. Ngeke ngithi kuwe umphathi wohlelo ngoba angazi ngisithole zozeluleko sokuthi guqe endlini kuphi nje uguqa ethempeleni ngomthandazo wokuvuka. Shuthi-ke baba ngamazwi uyasicebisa amazwi umthandazo wokuvuka lona impela kusuke kuwumthandazo nje okuyibongela ukuvuka uNkulunkulu egcinile. Yebo. Oh hayi. Bese uthi kulokulala-ke baba-ke ukusuke ucela ukulala okuhle. Usucela ukuvikeleka ukuthi imoya yonke yobusuku uNkulunkulu abe khona akuvikele kuyona. Baba. Sokuzobonke-ke ngo-4 futhi ukuvikeleka kwakubusuku bonke. Ngaba baba ukhona nobungozi mekwenzeke eminye lemthandazo lena nje ungayitholi hlasembe ugcine sowumuntu oyinqinayo ikweqa. Yenze umphathi wohlelo ngiyawubonga umbuzo obuzayo. Lento ibuzayo iyasenza. Kwesinye isikhathi omunye akawuyeki ngoba ethanda lo mthandazo wokulala. Nokuvuka vela khathala. Umthandazo unzima. Isikhathi esincane ukuthandaza kodwa yeyi egazini uyasho ukuthi umsebenzi omkhulu umthandazo. Unzima kakhulu. Ukuthi siyathola-ke ezincwadini zenkosi emthandazweni wokulala usho ukuthi uphathe kahle umphetho olala kuwo ngoba uJehova uyabahambela abantu bakhe. Nawe ukhuleka kuyenzeka omnye akhuleke embhedeni angakwazi ukuvuka ukukhathala akhuleke esembhedeni. Lezi ncwadi ziyafakaza ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuzwa futhi ngoba usuke ubambekile ngendlela obambeke ngayo egazini bese umbiza uNkulunkulu usembhedeni. Ngisacela ukubuza nje baba ukuthi ngabe kuyenzeka yini la uthi mhlambe kungabe ngabe kuyicala nawe uthi mhlambe njanje kasi mhlambe ekseni nje ngizizwa ngijabule ngale ndlela esimanga mekwenzeka hlasimbi ngihlabelele ngithi la nansi namhlanje mhlambe ngiyawuthanda nje umthandazo ngoba phela uyawubusa umphefumulo wami ngabe ngivumele ukuthi ngingakwenza lokho mhlambe bukhona ubungozi obukhona mengikwenza lokho baba. Ngiyabonga umphathi wohlelo. Angikaze ngithole kona ngumngozi. Kodwa sihle lesihlabelelo ntambama njengasihlala nathi nje. Sikhuluma ngolalo sokuzolala. Shithi ngamanga usekuseni uvuka uhlala nathi. Kuyola uphambanisa ngoba usukuvuka. Ngakuhle uhlabelelo noma uShembe sika 63. Asokubonga ukuvuswa inkosi. Noma leso sihlabelelo ngasihlabelele. Ukuhlala nathi ngoba manje kusuke kuyike kuseni. Ngithola uphambanisa nomthandazo. Kodwa angikaze ngizwe usolo ukuthi uroko.